Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lelo hlelo igama lami ngingusithambiso ngekwaKandlozi. Ngicela baqala uvashele channel yethu subscribe na kwamazwi belo namhlanje. Wembukela amaphoyisa aseLimpopo aphuma umkhankaso okuthungatha abasola ababili abavulele ngenhlamvu erenke kubuka abantu. Kubuka ukuthi lesi sigameko senzeke ngomgqibelo ntambama ngesikhathi zango-3 erenke lisedolobheni lasePolokwane. Kuthiwa kubonakala abasola ababili ababengafihlanga ubuso bavulela ngenhlamvu babhekise kosilisa ngosomatekisi. Umufu umnumzane Bernard Khabo Phihlelo neminyaka engu-50 ubudala oyilunga lesesheko Polokwane Taxi Association obeserenke ngesikhathi ehlaselwa waphangalala khona lapho endaweni yesigameko. Umbiko wamaphoyisa uthi abasola babaleke ngezinyawo ngemuva kokwenza lesi senzo sabo. Kuthiwa akekho omunye umuntu olimele kulesi sigameko ngaphandle kukamufi. Umkhuzi wamaphoyisa kulesi sifundazwe Lieutenant General Thembi Khatebe uyalelele ithimba ukuba bafumane lize libathole abenze lesi senzo. Amaphoyisa anxusa umphakathi ukuba ulekelele ngolwazi olungaba usizo kuboshwe laba basolwa. Uma kukhona unolwazi mayelana nalolu daba kuyanxuswa ukuba axhumane noColonel Khabiswane kulo nombolo elandelayo 0825650601. Mbukeli, bekuyizona-ke lezi bengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ubeke uvo lakho kwi-comment section. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Sengiphuma kanje.